Umlomo unganazi ke lo mpwangelo shuthi sikwampanza la ziyawushaya ke noma umgcaco wesintu noma wesizulu. So ke njengamanje ngisibagqanisa la ngaphandle esihlahleni. So abaletha ingane njengamanje isahle lesihlahleni kusazoyiwa kuphi kusazoyiwa esigcawini. Uma ngabe sikhuluma ukuthi uma ngabe umuntu elethwe efike ngokwesintu esuswe kube kuseni ngehubo akasale sekuqeda konke before mhlawumbe wenza umshado wasehole noma umshado wakubo. So njengamanje udaba olubaluleke kakhulu lolu uzohamba kuvela udwendwe kuphinde kuvele nomqhoyisi okwamanje abantu ababebamba la njengamanje. Njengamanje ke ngihleli nabaganisi bami la ngoba kade ngiveze wampanza bazoletha ingane njengamanje nangoku umakoti wethu ohleli esihlahleni akakayiwe esigcawini njalo kusazoyiwe esigcawini. So ke nali ibhokisi lakhe angeze ukuhlukana nalo okuyoze kube ukuthi lisazosuka liye esigcawini futhi lebhokisi kusho ukuthi ziyoshangani ngesintu kugcatha. Uma ngabe suke sikhuluma sithi awunawo umakoti uma ngabe suke ngafikanga lesigaba usuke ungenayo ngempela ngoba umushado ehall kusuke engakapheleli. Nalo kudondela ubalekile nolwazi omkhulu bethu okhokho ngoba njengoba silanje thina abaphila ngeyonyama nabo bakhona balithangamele. Uma ngabe kuneyinkinga manje noma kukhona okwenzakala yonke into isuke iyenzeka ngaphandle ukuthi ikona isu labantu abaphilayo nabangaphili. So ke yiko lolu dondela libaleke kakhulu ngoba nilibona nje akeze ukuya ke hall awubangabikho umshado wesingisi bawenza ngelanga mhlawumbe sebethanda noma sebekukile oba vela ubalekile. Into engisuke ngiyiveza noma ngisuke ngikhuluma ngayo ngifuna niyibone manje uyeza kumqhoyisi onenhlezi nikhuluma ngawo ngoba aniwazi niyaphambanisa umqhoyisi awufani nisuke nikhuluma ngayo. Omama bami abahlekela abaletha ingane abantu basemzini bonke laba ke banibona nje baletha umntwana kusehlele ngiyama ngesihlahleni kusazoyiwe esigcawini emini nibone nodonto ngiyabonga kakhulu.